yona kuyagqilaza ufuna siphume nje ngaphandle yabo asizile ngokubi namhlanje asiwathusi nje namhlanje Kodwa manje sola ngisaqala ngithandana ngiyakuthanda manje ngifuna ukuyisho efukutshela lokho bungamanje lezi uthi mesike kanje qhama amantombazane ujike nawe ngiqala into ekhulumayo efukutshela lokho ngitshela lo uwavile nami ngiyakuthanda kodwa sesaqala ukuthandana sinengqabanga nawe uyayibona lo manje ngizeke uzongitshela lo yami efukutshela lokho hayi lutho ngiyiboni besisayivayo drama namhlanje bezokuba i-answer yami yeah mhlanje ngikhathi ngikhathile ngizoma ngiyibheka aqondile dodo ukhanya kwaphi futhi Kade ngiyona manje ngikhathele kade nginibheka hlezi udla dodo hayi phela wena futhi nifuna imisele kanjani kuwena I'm like a blind knife right now. I need a real life right now. ayindabuko nathi I need a best friend right now. Zubalo animbonanga yini wabe sidlala ushumi lapha phezulu nimbona laba guys sengiyambona No majemba wa boy asijudi yakho ala unejemba kini lo mana usanda kufika nje la endaweni majemba wa unejemba yaziyimfethu ushise mbhemu awukahle mfethu awukahle sicela cha mfethu sure mama malini waliwe amhlabe ngequnzo phuma ngesandla shamkhulu wakhe kuseni ayixola awukahle mfethu lapho mfethu yafunda mfethu ubani baba wena ngicabanga Mfethu, yomdika, mfethu mina ngaliwe lokho amaplani. Uplana friend lokho wena mfethu. Yazi uplana isikhathi. Umbheki mase ngizamkhuluma. Namhlanje, mfethu namhlanje ngizama. Yazi ngizamlona ekudlala phama kilwa. Ngiyana mfethu. Ubambe. Yo, ya. Mfethu ngizamile. Yang balik. Ni pinggan ni. Kau jangan nampak tu. Man,
Ya, sasaqhamuka balahamba nabanye abafana nje ababili ofika ngumisa endleleni nathi mfishane ya angahambi bese angikwazi igama lami ngantshena manje manje sekumele wena sibe madoda Okay. Akhona ngisho umfana oyedwa ucabanga ukungishela. Ngabe sengimbi ngaleyo ndlela. Ngabe sengimfane ngaleyo ndlela. Kodwa utshene phela. Senzeni lento lento. Aliyangani bafethu. Ayimuzisa manje yakho. Oh, mfethu, imali yabo thina. Isheleni wami. Oh, bo. Bafika imali yami. Imali yami. Deixa essa William, né? Você não tinha. Os amigos não entendem. É, mas eu. Não tem, essa tudo isso. Tá vendo? Eu vou tentar te dar um chumbo lá para. Tem que tomar. Não vou dar nada. Deixa eu pegar. Não dá, vamos ver. Agora dá uma vez mais, para não se lembrar. Ou a mais tu mal, Shela ona manje mhlambe shela yona shela ini shela yona ayini ombi manje sesingabuzana ngapha ingadi noma enjani ngalanje noma enjani ngizogcwala bafana bami ngizogcwala
sovumona ngawo la manje. Werasha. Angizange ngivume sithanda. Uzala phezu uzala. Bethu wenzeni lapha kulanga? Amvumanga. Benquma laba. Babe unamanga ngizange ngimvume babe. Yebo noma cha. Angivumanga unamanga lo mfana sithanda ungamlaleli usixabanisa. Qondelana manga. Sengivele ngahlangana nelinye ipejisi lapha ethu. Yaphila manje. Abunamanga wena. Ngitshela manje yo manje ngakutshela manje. Kalibamba ngibamba. Yazi lesilubanga. Liswaphi? Oh, ngiyangane la pejisi bethu. Ngivele ngikhuluma nalazi sizocabanga mfethu. Vele ngathi awu wadla jani. Losho lo hayi sifake ngisho elasto kodwa kusho silimele. Sanibonani bafethu. Sanibonani bo. Awu izilo yami vele ithi delicious. Vele ube delicious. Okhuluma nawe ngicela. Unkani ya. Othi ngihambe nama mfethu ayi. Ungake phela mfethu. Hey, laba lezi sihloko esikhulumile lapha yaqonile phansi. Kathana nomama. Bethu Utshele phela ake besengise wayilona. Kathana nomama. utakotasi. Kade kunganami phela lo. Unamanga mfethu yasahlukana. Sengikhumbula kahle lapho kodwa nemthandana. Phela mfethu. Mayitululu. Awu Nkosi. No ke ngathi uyezulwini bani. Hey, ingane le. Hey.